Namhlanje isikhathi madoda. Umndeni wakasebalikhulu lo. Sindlela yakho lo kwagenisa uyeka. Uzofana ungazi ukuthi nani futhi uzofana unazi ukuthi nemoba. Namhlanje maselo ilahla. Futhi siqhelele khona lapha. Angifuni inkadi futhi. Angifuni khona. Namhlanje wonke umuntu zobhalela khona lapha. Soshiya khala. Soshiya ukhehla sikanandi sini. Awunathele emsini. Awunathele emsini. Akho. Azofuna basifundise umuntu. Uzokhombisa. Soba nqomo ukuqhubeka bephila. Phila saka. Tatikana lahlele. Tatikana bakade ngibuzo. Kufanele sazi ukuthi siyena impapa. Sebona nendlavu